Indaweni amakaka ungangeni kuyinesiciko. Yeah. Yeah, ngiyabonga. Niye inqobo bamkamka ngithi ha le taxi inhle kanjani. Bayishayile abafana man. Bayiklinile yazi yantsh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 ant
iyasebenza. Yebo ayisinesikhathi isebenza ma. Okay. Sinesikhathi. Hey bayishayile kodwa manje. Baklini. Yeah. Bayiwashile mfana. Hayi banika okungcono. Hayi ngizobanika okungcono ma. Ngizobanika. Bakhulumyele umama wabo. Awubona bakumemeza bathi ubumnini wale taxi imncomela itaxi yakhe. Yeah. Iyaba ku petrolben. Yebo isebenza ngapha ko Clearwater. Edrobheni nje ngale. Iyabonakala kuseyalana. Mayihamba bo Clearwater. Ivakasha kancane Rollies. Hayi vakasha kancane. Ivakasha kancane umthetho wayiphila ngale. Emakhishini. Okay ngiyabonga ma.